Balingani Mabhungu namatshitshi sanibonani, igama lami uSpooky N isiZulu. Namhlanje sizoqhubeka nombhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa amahlokohloko obhalwe nguJ.J. Thwala no.E.J. Mhlanga. Siqhubeka nenkondlo yethu osihloko sayo sithi usiba. Siqalisa ebinzeni lesithathu. Emgqeni wama-24 ofundeka ngalolu hlobo, Nyoni yezimangaliso. Okokuqala, lo mugqa unalo uphawu lokuloba ekugcineni. Lokho kuchaza ukuthi kusetshenziswe isu elibizwa ngokuthiwa injambamenti ukugqamisa okubili okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqomo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi umqondo ongenhla wehlela ngezansi. Okwamanje asikawazi kwazise asiwufundile umugqa olandelayo. Imbongi ikhethe igama elithi nyoni ukugqamisa ukusetshenziswa kwesifenqo esibizwa ngokuthiwa isingathekiso. Imbongi ibiza usiba ngenyoni ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka kwesigqi okuwumgqomo omnandi ngenkathi sifunda inkondlo. Okwesibili, ukugqamisa inkululeko. Njengenyoni, usiba lukhululekile ukuthi lungandisa lujubalale liqonde noma yilaphi. Imbongi yakhetha igama elithi yezimangaliso eliqalisa ngohlamvu olunguye ukugqamisa ongumnini nokuthi into ingekabani. Igama elithi izimangaliso lichaza into ebangela ukwethuka, lichaza ukuba undabamlonyeni kosiba, ludumile luyaziwa. Umugqa wama-25, bayajabula abangakuchaza uchazeke. Imbongi ikhethe igama elithi bayajabula eliqalisa ngohlamvu olunguba ukugqamisa iningi labantu. Uhlamvu olunguya ngicela ukulichaza ngesiNgisi. This is a formative that is equivalent to the following in English. Is. Uma sithi she is, esiZulwini singathi uya. Uma igama lisebuningini, njengokuthi bayajabula, uba is equivalent to they. Uya is equivalent to are. They are jubilant, those that can describe you, and you become describable. Ake siboneke, lithini igama elithi bayajabula? Leli gama lichaza ukuba mnandi emoyeni. Imbongi yakhetha igama elithi abangakuchaza eliqalisa ngonkamisa ongu-a ukugqamisa ukuthi likhona igama eleqiwe kulo mugqa. Nanoma-ke thisha ungeke wawubuza umbuzo onjengalowo, kwazise leli akulona iphepha lokuqala. Kodwa-ke yiliphi igama eleqiwe? Yigama elithi abantu. Had it been lelo gama lelo belikhona la, bekungafundeka ngalolu hlobo, bayajabula abantu abangakuchaza uchazeke. Sishilo eqaleni sathi uhlamvu olunguba lugqamisa ukuthi kukhulunywa ngeningi labantu. Uhlamvu olungunga lugqamisa ukusetshenziswa kwezindlela zesenzo. Indlela esetshenzisiwe la indlela yamandla. Abanawo amandla okwenza okuthile, okuwukuchaza. Kuchazani-ke ukuchaza? Kuchaza ukwenza into elukhuni,
icace engqondweni yomuntu. Imbongi yakhetha igama elithi uchazeke ukugqamisa ukuthi labo bantu phela ekhuluma ngabo abaningi bangaba nayo impumelelo yokuthi bacacise ngosiba kuvele kucace kukhanye bha. Ake siboneke. Yimuphi lo mqondo owehlele ngezansi now that we have read the following line, which is line 25? Yilona olandelayo. Ukugqamisa ubukhulu bosiba. Usiba lukhulu kangangokuba it has become undescribable. It is a paragon of non-description. Therefore, it can never be reduced into a definition. Siyabona yini ukuthi kulo mugqa ka-25 kunefanamsindo ezindaweni ezimbili ekusetshenzisweni kohlamvu olunguba nasekusetshenzisweni kwegama elithi chaza, chaze. Leli fanangwaqa elisetshenziswe ezindaweni ezimbili futhi elingefani lichaza okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka kwesigqi. Okwesibili, ukugqamisa uludumo losiba. Ngizocela ukufunda umugqa ka-26 nomugqa ka-27 kanye kanye. Nyoni engakhethi zilimela, nyoni engakhethi zindawo. Igama elithi inyoni lisetshenziselwe ukugqamisa isingathekiso. Buyela emuva uyozwa ukuthi sitheni ngalokho. Liphinde lasetshenziswa ukugqamisa ukuxhumana siqalo. Ukugqamisa ukwakheka kwesigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, ukugqamisa uthando lwale nyoni. Le nyoni ithanda izilimela, ithanda izindawo. Ake siqhubeke-ke. Imbongi yakhetha igama elithi engakhethi emgqeni ka-26 no-27. Ukukhetha uqoka into phakathi kokuningi. Leli gama la lisetshenziswe laba ukuxhumana maphakathi, ukugqamisa okulandelayo, ukwakheka kwesigqi. Okwesibili, ukungachemi, ukudlulisela usizo nakwezinye izifundazwe. Imbongi yakhetha igama elithi zilimela ukuchaza izinkanyezi eziphuma zibe yisixhobo ngasenyakatho. Imbongi yakhetha igama elithi zindawo ukugqamisa isikhala sokuhlala. Le migqa yomibili igqamisa ukuthi uthando losiba lukapakela ezindaweni ezahlukahlukene, lukapakela kuzifundazwe ezahlukahlukene, okuchaza ukuthi lukhulu. Balingani bami nani bafundi, ngizofunda kusukela emgqeni ka-28 ngize ngiyofika emgqeni ka-37. Nyoni eqhamuka ehlanzeni, amadlanga ahlokome, iqhamuka emaweni, amahlolamvula ahlokoma, iqhamuka ezinkangala, amahlalanyathi ahlokoma, iqhamuka emhlangeni, imizwilili iyahlokoma, iqhamuka emasimini, izintaba zahlokoma. Igama elithi nyoni ligqamisa ukusetshenziswa kokuxhumana siqalo. Kusho ukuthi ukuxhumana siqalo kutholakala kusukela emgqeni ka-26 kuze kuyoshaya emgqeni ka-28. Ithena ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka kwesigqi. Okwesibili, uthando lwenyoni. Olukapakela ehlanzeni. Yini ihlanze? Yindawo eshisayo
lapho kumila khona ikakhulukazi izihlahla zameva. Yikuphi emaweni? Yilapho kunodonga khona olude olusuka le phezulu onqenqemeni lwentaba lishone phansi. Ndawo yini lena ebizwa ngokuthiwa ezinkangala? Leli yilizwe noma indawo eyithafa engenayo imithi. Iyiphi indawo ebizwa ngokuthiwa isemihlangeni? Yile ndawo lapho kumila khona izimila emaxhaphozini. Ndawo yini ebizwa ngokuthiwa isemasimini? Yindawo lapho kunenhlabathi elinywayo kuhlanyelwe. Lwenze njani usiba kulezi zindawo ezahlukahlukene? Ehlanzeni, enkangala, emaweni, emhlangeni, njalo njalo. Luyaqhamuka. Yini ukuqhamuka? Ukuvela uthi thushu. Benze njani-ke abantu abahlala ezinkangala, ehlanzeni, emaweni, emasimini, ezintabeni? Oh Jesus, ngikhohliwe ukuchaza ukuthi lisho ukuthini igama elithi entabeni. Nanoma kunjalo asindluleni. La bantu laba bayahlokoma. Emgqeni ka-29 sibona uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa umbabazi. Umbabazi uchaza ukuthi kukhona omemezayo. Kulokhu umemeza ngoba kunomuzwa wenjabulo. Bese kuba njani-ke uma kunomuzwa wenjabulo? Kube nenhlokomo, okuwukuchwaza okwenyoni. Kube nomsindo wokwenanela. Usiba lungathi thushu, kuyajatshulwa kakhulu. Obani abajabulayo? Amadlanga, amanqe phela lawo. Amahlolamvula, inkonjane ensundu lena endizela phezulu itshuze. Amahlalanyathi, lena inyoni encane ephila ngokudla imikhaza. Imizwilili, umculo omnandi. Le imelodi nje. Izintaba yingxenye yomhlaba ephakeme kakhulu kunezinye izindawo eziyizungezile. Balingani bami nani bafundi, niyabona yini ukuthi emgqeni ka-28 alukho uphawu lokuloba ekugcineni? Emgqeni ka-30 alukho uphawu lokuloba ekugcineni? Emgqeni ka-32 alukho uphawu lokuloba ekugcineni? Emgqeni ka-34 alukho uphawu lokuloba ekugcineni? Emgqeni ka-36 alukho uphawu lokuloba ekugcineni? Ukugqamisa ukusetshenziswa kwesu elibizwa ngokuthiwa injambamenti. Ukwakha umgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa imvunge eyenzekayo lapho kubonwa kuqhamuka usiba. Nisale kahle, niyathandwa.